Sanibona bafethu uvane lo so ngisathanda kuthola umbiko regarding icase yeMarumo Gallants neCape Town City. Mina ngikhumbula kahle bafethu iMarumo Gallants ibisolwa ngokuthi iyadlalisa umdlali ongenazo incwadi eziphelele. Ongenazo incwadi ezimvumelayo ukuthi adlale for iMarumo Gallants. Kuthiwa ke namhlanje ade nginelelo cala. Lelo cala ke iMarumo Gallants adiyile court ya plead guilty for fielding umdlali uMonde Mphambaniso without the required clearance certificates. Gallants isifinwe u200k with half suspended for the next 24 months. The player found not guilty. Tumjida ke yena akekho guilty but ke iclub yona iguilty. Benikhumbula kahle ke abantu abafayele licala enkantolo yini na? iCape Town City. iCape Town City ifayele licala ngoba ifuna ukuthola indlela zokuthi ibuyele kuBetway Premiership. Ukuze iMarumo Gallants iye court nje bekungenzeka uthi incishiswe lama points noma irelegate noma ifine. Yabo, noma ifine nayo zokuyizinto ezenzakalile. Leli cala ke lingikhumbuza icala elavelele iMamelodi Sundowns ngosikhathi iMamelodi Sundowns idlalisa umdlali nayo iSundowns yafinwa imali engango 250k. Yabo, so abantu abaningi ade beyitshela ukuthi ama-team anjengo Kaizer Chiefs azothola i-loophole yokuthi bakwazi ukungena kwi-MTN. iPSL ithe cha, asikwazi ukwenza lokho, esizokwenza thina ukufine iMarumo Gallants because izinhlelo ze-MTN vele seyisethiwe. MTN iyodlalwa kuleli weekend, ile weekend esakuyona. Isethiwe nje kuma games amamgqibelo nanga wesonto. Kaizer Chiefs iyozibona kwisizini ezayo ukuthi bayareach in top 8 ukuze bakwazi ukuqualifyela iMTN. But ke icase bafethu isisolviwe. Marumo Gallants isifinwe u200k. So iCape Town City mele izame ezinye indlela zokubuyela kwiBetway Premiership. Sayibona iLeruma Lions ithenga istatus ukuthi ingene kwiNFD, nabo mele bazame ukuthenga istatus sama club akhona kwiBetway Premiership. Izinto ayihambi kahle ngempela for iCape Town City bafethu. Ama fans ke ade sehappy Kaizer Chiefs ayitshela ukuthi azokwazi ukungena kwiMTN kwathiwa cha. Ungangitshela bafethu ama comments uzizwa kanjani ngalolu daba lolu engisathanda kulithola. Yabo, ningakhohlwa bafethu ukufollowisha uVane Sports lapha ka Instagram. Ufike usearch lapho uthi Vane Sports _ uzomthola yabafethu uVane Sports. Ngiyabonga support eningi niyayona. Ipage lami elidala ngakhohlwa ipin yokungena kulona. Ngakhohlwa kahle ipassword. So angisenalo ipage lami elidala. So ngicela unfollow leli page elisha nizolibona nje ne page la Vane Sports ngaphandle. Ngiyabonga support eningi niyayona bafethu.